Wake wabona ukuthi ezinye izinsuku zivele zikuhambele kabi kanjani? I-alamu ayikhali, isiphuzo sakho esishisayo sichitheke, itrafiki imanya, futhi kuzwakala sengathi umkhathi unqume ukukufaka esivivinyweni. Kodwa kuthiwani uma ngingakutshela ukuthi akuyena umkhathi okuphikisayo, kodwa kunalokho izinga lakho lokudlidliza alihambisani kahle? Konke okukhona kwakhiwe ngamandla. Umcabango ngamunye, umuzwa ngamunye, izwi ngalinye eliphuma kuwe, konke kudlidliza ngephethini elithile lokudlidliza. Lesi simiso silula, kodwa sinamandla kangangokuthi kubukeka sengathi akukholeki. Shintsha amandla akho, futhi wonke umkhathi uzihlele kabusha ukuze ubonise lolo shintsho. Uhlale ukhipha amandla, noma ngabe awukwazi lokho. Ngaso sonke isikhathi empilweni yakho, uthumela umyalezo wokudlidliza emkhathini, futhi lowo myalezo uyinguqulo umkhathi oyihumusha ngokuqonda okuphelele. Kufana nomsakazo, umkhathi awuke uhluleke ukwamukela. Ubuyisela ncamashi ukudlidliza okukhiphayo. Lapho udonsa endaweni yokuntuleka, kukudalula ezimweni eziningi zokulahlekelwa. Lapho udonsa endaweni yokubonga, kukunika izizathu eziningi zokubonga. Futhi yingakho abaningi bezithola bebhajwe ezimweni ezibukeka zingapheli, hayi ngenxa yesiphetho esivele sibekiwe, kodwa ngoba abakaqondi ukuthi ngaphakathi kubo kukhona isakhiwo esidala ingokoqobo yabo. Isayensi yesimanje isivele ikucacisile lokhu, ukuphila ngokuyinhloko amandla. Umcabango ngamunye, umuzwa ngamunye, inkulumo ngayinye iphethe izinga eliyingqayizivele lokudlidliza. Ucwaningo oluvela eMassachusetts Institute of Technology lukhombisile ukuthi izinhlayiya ezincane zishintsha ukuziphatha kwazo ngokuya ngendlela umbukeli azibona ngayo. Lokhu kusho ukuthi isenzo nje sokubuka into sesivele siguqula indlela into ebonakala ngayo. Uma isenzakalo esinjalo senza ezingeni elincane kakhulu, cabanga ke ngomphumela wokubuka kwakho kwengqondo emkhathini owakha nsuku zonke. Indlela ocabanga ngayo futhi obona ngayo, eqinisweni, ilungisa inkambu yamandla ekuzungezile. Ngikhumbula isikhathi esisodwa lapho yonke into yayibukeka iwela phansi. I-alamu ayikhala, imoto ayizange iqale, umhlangano obaluleke kakhulu wenyanga waqala ngaphandle kwami. Ngaphakathi indaba endala yangibuzela, kuhlale kunjalo, akukho okuze kuhambe kahle. Kodwa ngaso leso sikhathi esiqondile, ngakhetha ukwenza okuhlukile. Ngavala amehlo ami, ngaphefumula kakhulu, futhi ngaphambukisa ukunaka kwami. Esikhundleni sokukhononda, ngaveza ukubonga ngethuba lokuzijwayeza ukubekezela. Ngafaka iculo elithulisa ingqondo, ngacabanga ngaphakathi ngomphumela omuhle, futhi ngacabanga, mhlawumbe umkhathi ubungilungisele okukhulu. Ukudlidliza okungizungezile kwashintsha ngaso leso sikhathi. Lapho ekugcineni ngingena emhlanganweni, ngaqaphela ukuthi ikhasimende lalinomusa, lilelele, futhi livulekile. Ngasuka nomsebenzi omkhulu kakhulu wobungcwethi empilweni yami kuze kube yileso sikhathi. Futhi qonda, kwakungelona ithuba nje, kwakungukuhambisana. Asihehi lokho esikufisayo, kodwa lokho esikukhiphayo ngokudlidliza. Uma ingqondo yakho igcwele ukwesaba, ukuthula akukwazi ukwamukelwa. Uma imizwa yakho ilawulwa ukwesaba, umkhathi awunakho okungakubuyisela ngesibindi. Ukubona ngakunye, umuzwa ngamunye, kwakha umyalezo othunyelwa ezweni le-quantum, futhi lelozwe limane libuyise nje ukudlidliza kwalokho okuthumelayo. Ngenxa yalesi sizathu ukukhononda akulimazi. Ngaso sonke isikhathi lapho ukhononda khona, uqinisa iphethini lokudlidliza eliqhubeka nezimo ezifanayo. Kufana nesimo lapho umkhathi usebenza njengesibuko esikhulu sokudlidliza. Awugwebi, awuhlukanisi phakathi kokuhle nokubi, uvele uphindaphinde. Umbuzo uthi, yini oyiveza kulobubuso obukazayo? Uvuka ucabanga ngezinkinga, ukubambezeleka, nezinhlungu, noma uqala usuku ngomuzwa olula wokubonga ngesipho sokuphila. Umehluko phakathi kwalezi zimo ezimbili mkhulu kakhulu. Umcabango ongemuhle uphethe icala lokudlidliza elijiyile kangangokuthi lingashintsha indawo okuyo amahora ambalwa, kanti umcabango wokubonga ulula futhi ubanzi, uyakwazi ukuguqula ngokuphelele indlela usuku lwakho oluhamba ngayo. Akudingeki ushintsho olukhulu ukuze ulungise kabusha amandla akho.
Ngesinye isikhathi isinyathelo esincane sanele. Phumula isikhashana esincane semizuzwana embalwa, vala amehlo akho, bese ucabanga okuhle okuthile. Kungaba ukuwola komuntu omthandayo, iphunga lekhofi lasekuseni, inkumbulo yempumelelo. Vumela lowo muzwa ungene kuwo wonke umuntu wakho. Uyakwazi yini ukuqaphela ukuthi isifuba sakho siyanwebeka kanjani, ukuthi ukuphefumula kwakho kuthambile kanjani? Lesi yisikhathi lapho ukudlidliza kwakho kuqala ukuguquka khona. Futhi lapho isenzakalo esinjalo senza, umkhathi usabela ngokushesha. Ngibone lesi senzakalo kubantu abangamanani amaningi. Abantu ababekholelwa ukuthi akukho okuze kuhambe kahle, futhi ababesoloko bethi, angikwazi, angivumelekile, anginayo inani. Futhi kwaba nokwanele ukuthi baqale ukuphambukisa ukunaka kwabo, ukulungisa isimo sabo somzwelo, ukuze kuvuleke izindlela ezazivaliwe ngaphambili. Amathuba ayebukeka engafinyeleleki avumbuka ngaphandle kwesixwayiso. Kodwa akukho okuvela ezintweni ezingekho, konke kuvela emandleni. Wake wazibuza ukuthi kungani, ezikhathini zokwaneliseka, abantu babukeka bekuphatha ngomusa omkhulu, ukuhamba kwetrafiki kubukeka kubushelelezi, futhi izigameko zenzeka ngokuzwana. Lokhu akuyona into eyenzeka ngengozi. Inkambu yakho yokudlidliza iba isimemo sokuba umkhathi usebenze ngokukuvuna. Ngokuphambene nalokho, lapho uthukuthele, udumazekile, noma uxakekile, izinto ezincane ziba izithiyo. Ikhofi lakho liyachichima, irafiki iphenduka ibomvu, othile usabela kabi, bese uphinda ngaphakathi, bebengazi ukuthi lolu suku luzoba lubi. Futhi umkhathi, ngokwaneliseka, uthi, ngokufisa kwakho. Ngakho-ke, isigaba sokuqala ekuguquleni impilo yakho asikho ekushintsheni umsebenzi wakho, noma ubudlelwane bakho bothando, noma ikhaya lakho. Sikhona ekuguquleni ukudlidliza kwakho. Konke okufisayo sekuvele kukhona, kumane nje kusiphethini lokudlidliza ongalikhiphi okwamanje. Kufana nokuzama ukushuna ingoma endaweni yokudlidliza engafanele, ukuzwana kukhona, kodwa ukuphazamiseka kuvimbela ukubona kwakho. Umsebenzi ukulungisa isishuni sakho sangaphakathi kuze kube yilapho umsindo ucaca khona. Zibuze, ngakho-ke, yini engiyisakazayo ngaso lesi sikhathi? Uma ukuqonda kwakho kugcwele izinkathazo, shintsha indlela. Uma umzimba wakho uzizwa uqinile, phefumula. Uma imizwa yakho inzima, thola okuthile, noma yini, ekwenza ujabule ngaphakathi. Yenza lokhu umkhuba. Ngoba, njengoba uthola ubungcwethi ekudlidlizeni kwakho, umkhathi uyazinikela kukho. Awunayo enye indlela. Umane usabele. Ukuphila kusebenza njengesibuko esibonisa, ngokunembile, amandla owakhiphayo. Akukho okubonakalayo okumelene nawe ngempela, konke kuyisenzakalo sokudlidliza kwalokho okuhlezi ngaphakathi kuwe. Kuyathakazelisa, ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi bangabathunjwa yizimo, kanti eqinisweni, banesandla kukho konke abakuhlangenwe nakho. Umcabango ngamunye uyimbewu, futhi umuzwa ngamunye uyindawo evundile yokuthuthuka kwayo. Uma ukuqonda kwakho kufuya ukwesaba, ukungaqiniseki, noma intukuthelo, ungalindeli ukuvuna ukuthula, inala, noma uthando. Umkhathi awusebenzi ngamagama, usebenza ngamaphethini okudlidliza. Futhi isimo sakho somzwelo simele ukudlidliza okunamandla kakhulu okukhona. Wake waqaphela indlela isimo sakho sengqondo esikwazi ngayo ukuguqula usuku lwakho ngokuphelele. Ukuvuka ngokucasuka kufana nokushuna isamukeli sakho esiteshini sokungenelela. Konke okulandelayo kubukeka kuqinisekisa ukubona kwakho. Itrafiki iba yimbi, abantu babukeka bengenanhlonipho, futhi izigameko ezingezinhle ziyanda. Kodwa ngosuku lapho uphuma khona ngokuthula, kungazelelwe imithiyo efanayo ibukeka ihamba ngokushesha, abantu bakunikeza ukumoyizela, futhi umkhathi ubonakala usebenzisana. Kuyizwe elifanayo, idolobha elifanayo, izimo ezifanayo, kuphela ukudlidliza kwamandla akho okushintshile. Lokusho akugcini nje ngobufilosofi. Isayensi isivele iqinisekise ulwazi abakhokho basendulo ababaluphathe iminyaka eyizinkulungwane. Ukuhlola okuvela eMassachusetts Institute of Technology kukhombisile ukuthi izinhlayiya ezincane zisabela ngokuhlukile ngokuya ngombukeli.
Lokhu kusho ukuthi ukubona kwakho kubumba ukuziphatha kwento uqobo. Uma esigabeni esiyisisekelo sokukhona, amandla esabela ekuqondeni kwakho, pho kungani kuzoba okuhlukile ekuphileni kwansuku zonke? Umuzwa ngamunye wakho umele ukudlidliza okwazisa umkhathi ngalokho okwaziyo ukukwamukela. Cabanga ngesibuko esibonakalayo. Asilokothi liqambe amanga, alikhethi ukuthi yini elizoyibonisa. Uma umoyizela, sibuyisela leso senzo. Uma uhaqabala, sibuyisela inkulumo efanayo. Ukuphila kugcwalisa ngokuqondile le ndima, kodwa ngokudlidliza kwakho. Lapho udonsa endaweni yokuntuleka, umkhathi ukunikeza izizathu eziningi zokuba uhlangabezane nokungabi nalutho. Lapho udonsa ekubongeni, iphindaphinda izizathu zokubonisa ukwazisa. Kungumthetho oqinile njengamandla adonsela phansi, futhi amandla adonsela phansi akalokothi enze iphutha. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangihlale ngikhungathekile, ngibambeke ekukholweni ukuthi umhlaba awulungile. Ngangibuka abantu abaphumelelayo ngibuze, kungani bona hayi mina? Ngokuphindaphinda ngakunye kwalelo phethini, umuzwa wokuntuleka wanda. Futhi umkhathi, ngokwaneliseka, waqhubeka ungikhombisa izimo eziningi zokuntuleka. Iphuzu lokuguquka lafika lapho ngiqonda ukuthi kwakungewona umhlaba ongincisha okuthile, kodwa kunalokho kwakungimi owayevimba ukugeleza kwenala ngokukhipha ubuhlungu nomona. Ngesikhathi ngiqala ukwazisa esikhundleni sokuhaha, okuthile kwashintsha. Ukubona kwami kwanwebeka kwaba emibonweni emisha, futhi amathuba engangingakaze ngiwaqaphele ngaphambili aqala ukuvela. Ukudlidliza okukhiphayo kuba ilensi obuka ngayo ukuphila. Uma ukugxila kwakho kuwela ebubini, ububi buyanda. Uma ukugxila kwakho kusekuxazululeni, isixazululo siyabonakala. Kungaki izikhathi lapho uzithole ugxile kakhulu kokungahambanga kahle, kangangokuthi ungabe usakwazi ukubona okusakwazi ukuba nethemba. Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo yomuntu ihlelelwe ukuqinisekisa lokho ekukholwayo. Uma ucabanga ukuthi akukho okungisebenzelayo, uhlelo lwakho lwezinzwa lufuna ubufakazi bokusekela leyo nkolelo. Kodwa-ke, uma ushintsha ukucabanga kwakho uya esiqinisekweni sokuthi kuhlala kukhona ikhambi, ingqondo yakho iqala ukukhomba izindlela namathuba. Isibuko sokuphila sibonisa lokho okubambe njengeqiniso. Ngikubonile lokhu kuqonda kusebenza kaningi ohambweni lwami kanye nasekuphileni kwabantu engisebenze nabo. Owesifazane wangifuna ethi uzizwa umkhathi umhlelela amacebo amabi. Walahlekelwa umsebenzi wakhe, ubudlelwano bakhe bothando baphela, ngisho nemoto yakhe yaphuka konke phakathi kwamasonto amabili. Lapho sihlola amaphethini akhe emizwa nsuku zonke, saqaphela ukuthi njalo ekuseni wayememezela, lesi kuzoba esinye isikhathi esinzima. Futhi umkhathi uthembekile kulokho akhiphayo, waphendula, njengoba ufisa. Sashintsha into eyodwa kuphela, umcabango wakhe wokuqala lapho evuka. Esikhundleni sokukhala, waqala ukuqinisekisa, namuhla, umkhathi ungembulela izindlela ezintsha. Ezinsukwini ezingaphansi kwama-21, kwavela ithuba elisha lomsebenzi, futhi waqala ubudlelwano bothando abuchaze njengobunono kunabo bonke empilweni yakhe. Ukuzamazama kwamandla kuyisisekelo esingabonakali sakho konke okwenzekayo empilweni. Konke kuqala esigabeni semizwa, ngaphambi kokuba kube okubonakalayo emzimbeni. Ukuze ushintshe imiphumela, kubalulekile ukushintsha isibonakaliso, futhi lokhu kwenzeka kuphela ngokuguqula lokho okumi phambi kwesithombe esibonakalayo. Indawo yangaphandle ayishintshi uma ingaphakathi lihlala linjalo. Ukuguquka kweqiniso akukho ekuphikiseni izimo, kodwa ekukhetheni ukuzamazama okuzokuphendula ngakho. Impilo izoqhubeka ikuphonsela inselelo kuze kube yilapho ufunda ukuphendula ngendlela ehlukile. Uma nje impendulo yakho kungukuthukuthela, umkhathi uzoqhubeka ukukunika izizathu zokudinwa. Lapho uphendula ngokuthula, izimo ebezikuhlupha ngaphambili ziqala ukunyathela kancane. Futhi okukhanga kakhulu ukuthi akudingeki mzamo. Amandla anele ngokwawo. Uma ushintsha ukuzamazama kwakho, umkhathi uhlela kabusha konke okukuzungezile, abantu, izigameko, izivumelwano, amathuba. Cabanga isiteshi somsakazo. Akudingeki umemeze ukuze ushintshe ingoma,
vele uphendule inkinobho bese uhlela kumaza ahlukile. Okufanayo kusebenza endleleni yakho yokuphila. Akudingeki ulwe neqiniso, vele ushintshe ukuzamazama kwakho. Futhi lokho kuhlela kunqunywa ubunjalo bemicabango yakho nemizwa yakho. Uma uqonda lesi sisekelo, ubuchule buyabuyela kuwe. Usuka ekubeni isisulu ube ngumakhi wempilo yakho. Akusekho uhambo olungahambi kahle, kuphela izikhathi lapho ukuzamazama kwakho kungalingani. Isibuko asisona isitha sakho, vele sibonisa lokho okwethulayo. Ngakho-ke, uma ufisa ukubona ubuhle, ukuthula, nenala kubonakala, qala ukuzibonakalisa kwakho kusuka ngaphakathi. Ngoba impilo ayiphenduli kulokho okucela ngomlomo, kodwa kulokho okubonakalisa ngokuphathelene nokuzamazama. Ukuphila okuphelele kuqala ngesinqumo esicacile. Akuyona imvume engabalulekile, kodwa esuka enhliziyweni yakho, esuka engxenyeni yakho eyazi kahle ukuthi ifunani, ngisho noma ingqondo yakho esizwakalayo isangabaza. Abantu abaningi bahamba empilweni belindele ukuzizwa bekulungele ukwenza. Bakholelwa ukuthi badinga isikhathi esiningi, ulwazi oluningi, isiqiniseko esiningi, kodwa iqiniso ukuthi ukuzethemba kuvele kuphela ngemva kokuba isinqumo sesenziwe, akukaze kube ngaphambili. Kungamandla okukhetha aqhuba umkhathi. Uma unquma ngobuqotho, indawo ekuzungezile iqala ukuzihlela kabusha ukuze ihambisane nokuzamazama kwakho okusha. Ngikukhumbula kahle isikhathi engisebenza ngaso emnyangweni wezicishamlilo waseToronto. Nginohlelo oluhleliwe kanye nemali engenayo eqinisekile, kodwa ngaphakathi kwakukhona ukungakhululeki, izwi elithule lingitshela ukuthi kukhona okukhulu okungilindele. Inselelo kwakungekhona ukwazi ukuthi yini noma ukuthi ngizoqala kanjani. Kwakungalesi sikhathi lapho indoda egama layo linguRaymond Douglas Stanford yangibeka incwadi ezandleni zami, cabanga futhi ucebe DiCa-Napoleon Hill. Ngazifunda lezo zihloko nginokungabaza, kodwa okuthile kuzo kwangithinta kakhulu. Kwakungathi isibani esikhanya egumbini elalinebumnyama engingakaze ngibubone. Ngaleso sikhathi ngangingenazo iziqu zemfundo, ukuxhumana, nemali yokuqala. Kodwa-ke, ngenza isinqumo, ngingeke ngichithe impilo yami yonke ngivele ngiphendule ezigamekweni. Ngizokwakha. Kwakuyileso sinqumo esilula esashintsha yonke into. Ngashiya umsebenzi wami, ngingenaso isivikelo, ngasungula inkampani encane yokuhlanza. Ngangingenalwazi lokulawula ibhizinisi, kodwa ngangingenawo amandla amakhulu, ukuphila kwesinqumo sangaphakathi. Futhi ezinyangeni ezingaphansi kweziyi12, lowo mzamo wanginika imali engenayo edlula amadola ayizinkulungwane eziyikhulu. Hayi ngoba ngase ngibe yigenius yebhizinisi, kodwa ngoba kwase kwenzeke uguquko phakathi kwami. Isinqumo sangempela siyizinga lokuzamazama. Akukhona nje ukusho ukuthi ngingifuna, kodwa kunalokho ukuzwa ngokomzimba ukuthi isifiso esinjalo sesivele senzekile. Kungumzuzu lapho uyeka ukulwa nokwesaba bese ukhetha ukwenza ngisho unyakaza. Abantu abaningi abayiqondi leli qiniso. Bathi ngizozama, kodwa ukuzama kukhombisa ukuzamazama okungafudumele, okungacacile, okungadali umfutho. Umkhathi uphendula kuphela kulokho okucacile, okuzimisele, nokuzibophezele. Uke waqaphela ukuthi lapho unquma okuthile ngokuqinile, konke kubonakala kwenzeka ngendlela ekhangayo. Abantu abafanele bayavela, imibono iyahluma, izehlakalo ezingenakwenzeka ziyavumelana. Lokhu akukhona nje ukuhambisana kwezinto, kungukuzwakala. Ukuzamazama kwakho okusha kuheha izinto ezihambisana nakho. Uma uhlala ungabaza, umkhathi uhlala uthule. Awazi ukuthi aphendule kuliphi izinga. Kodwa-ke, lapho kukhona ukucaca, uqala ukusebenza. Ngikhumbula isigameko esithile phakathi nezinsuku zokuqala zebhizinisi lami. Isivumelwano esibalulekile sasingaphansi kwengxabano, futhi yonke into yayikhombisa ukungakwazi kwami ukusifeza. Isizathu sase sishebeza, akunakwenzeka, kodwa umuzwa wami wangaphakathi wamemeza, yiba nokholo. Ngakho, ngahlala phansi, ngafunga amehlo, futhi ngacabanga umphumela njengokungathi usuvele uyinyama. Ngazwa umuzwa wokunqoba ngaphambi kokuba ube ngokoqobo.
Futhi ngosuku olulandelayo, ucingo lwalushintsha wonke umhlaba. Umthengi owayengabaza ngaphambilini akagcinanga nje ngokuvala isivumelwano kodwa futhi wangincoma kwabanye abasebenzi. Kwakungaleso sikhathi lapho ngasiqonda ukuthi isinqumo sidlulela ngale komsebenzi wengqondo nje, siwumyalo wamandla othunyelwa emkhathini. Omunye angakubheka njengokuhambisana kwezinto, kodwa isayensi ikuchaza lokhu ngombono ohlukile. Lapho ingqondo yomuntu yenza isinqumo ngokubandakanyeka kwemizwa, ikhipha amagagasi avumelanayo, ahlela kabusha uhlelo lwezinzwa futhi ashiye izindawo ezihambisana nokuqonda nokusungula izinto ezintsha. Ngenxa yalesi sizathu, lapho uzibophezela ngobuqotho kokuthile, ubonakala uhlukanisa izixazululo ebezake zingabonakali. Ukugxila kwakho kuyashintsha futhi ububanzi bakho bokuzamazama buyanda. Amandla esinqumo aphinde aqedele ukwesaba. Ukwesaba kumelela ukungabaza phakathi kweziqiniso ezimbili, leyo onayo naleyo oyifunayo. Lapho unquma, ukukhathazeka kuyanyamalala njengoba kungasekho ukungaqiniseki. Umkhathi awusekeli abangabazayo, usekela abazimisile. Futhi ukungalethwa kokukhetha sekuvele kuyisinqumo, nakuba kuyisinqumo esivumela ukungasebenzi. Abantu bavame ukusho ukuthi balindele isikhathi esifanele. Nokho, isikhathi esifanele asikho sakhiwa. Kungukuzamazama kokukhetha kwakho okudalayo. Ngangingenaso isizathu esizwakalayo sokukholelwa ukuthi umcishamlilo, ongenazo iziqu zemfundo ephakeme, angakwazi ukufinyelela ingcebo yezigidi futhi abe isikhulumi somhlaba wonke. Noma kunjalo, ngakhetha ukukholelwa. Futhi umkhathi njengokuvamile wavele waphendula. Ufisa ukwazi isihluthulelo esihlukanisa labo abavele baphupha nalabo abaphumelelayo. Kulula, abokuqala balindela umuzwa wokuphepha ngaphambi kokwenza, kanti abamuva benza kuze kube yilapho kuvela isiqiniseko. Isenzo esigqugquzelwe sakha imizwa, hayi okuphambene nalokho. Kufana nokudonsela emanzini abandayo, umzimba uyamelana kuze kufike umzuzu wokucwiliswa, bese uqaphela ukuthi kuyabekezeleleka. Uma uqhubeka nokulindela zonke izixazululo ngaphambi kokuthatha isinyathelo sokuqala, uzolinda impilo yakho yonke. Ukucaca kuvela ohambweni. Amandla okuphila aziveza lapho ushukuma. Umkhathi awuqondisi labo abahlala benganyakazi, uqondisa labo abazivumela ukuba baqhubeke. Sonke isinqumo siwumsebenzi wokholo kuwe kanye nasengqondweni engenamkhawulo elawula umkhathi. Lapho uvumelana nalamandla, awudingi ukuchaza ukuthi izinto zizokwenzeka kanjani. Udinga nje ukuba nesiqiniseko sokuthi kuzokwenzeka. Indlela kungumsebenzi womkhathi, isikhathi sincike ekukholweni kwakho. Ngakho-ke, cabanga, yini oyibambezelile ukuyinquma ngenxa yokwesaba ukwenza amaphutha? Kungaki amathuba alahleka ngoba walinda uphawu lwangaphandle, lapho uphawu lwangempela lwalukho ngaphakathi kuwe ngaso sonke isikhathi. Amandla okuphila ahambisana nentando. Futhi lapho intando iqinile, umkhathi uyazinikela ekuqineni kwayo. Isinqumo yisiqalo lapho okungenanyama kuqala ukuthatha isimo. Lapho ukhetha ngomphefumulo wakho, okungenakufinyeleleka kuyakhothama. Ngoba ukuphila akukhona ngokuba neziqiniseko, kodwa ngokubonisa isibindi. Futhi njalo lapho ulinga ukukhetha okukugqugquzelayo, umkhathi wonkana uhlela ukuqinisekisa iqiniso lakho. Ingcebo iyisibonakaliso samandla, futhi njengabo bonke amandla, igeleza iye kulokho okuhambisana nokuzamazama kwayo. Ayinayo indlela yokuziphatha, ukwahlulela, futhi ayizithobeli ukuphumelela, ivele iphendule emandleni owakhiphayo. Ngenxa yalesi sizathu, abanye abantu babonakala beyihahela kalula, kanti abanye bachitha impilo yabo yonke beyijaha ngaphandle kokuyibamba. Umehluko phakathi kwazo awuleli enhlanhleni noma ekukhoneni, kodwa usekuvamiseni kwangaphakathi kwazo. Ingcebo igxila kulabo abayazisayo futhi iqhele kulabo abayesabayo. Phakathi neminyaka eminingi, ngikuqaphele lokhu kwenzeka kwabanye nakimi. Ngingumuntu engifundiswe ukukholelwa ukuthi imali yayingcolile, ukuthi yayidinga umzamo omkhulu, ukudela impilo nesikhathi ukuze uthole. Le nkolelo yakha umgoqo ongabonakali, ukuvinjelwa kwamandla phakathi kwami nenala. Uguquko lwafika kuphela lapho ngiqonda ukuthi imali yayingeyona inkinga,
kodwa kunalokho ubudlelwane bami bomzwelo nayo. Ngokuyibona njengomngane, ukugeleza kwemvelo kwempilo, ukujikeleza kwayo kwaba lula. Kunesifundo esijabulisayo esivela ePrinceton University esibonisa ukuthi imali inomthelela enjabulweni yangempela kuphela kuze kufike emadola angama-75 ezinkulungwane minyaka yonke. Ngaphezu kwalowo mkhawulo, iyeka ukuthenga injabulo bese iveza isimo somzwelo somnikazi wayo. Ngamanye amazwi, imali ayikuguquli, ikukhulisa lokho osukho kakade. Uma ngaphakathi kwakho kunokuswelakala, ukwesaba, nokungazethembi, ingcebo eningi iyokhulisa kuphela lezo zinyakazelo. Nokho, uma ukubonga, ukuzethemba, nenhloso kukhona ngaphakathi kwakho, iyoba ithuluzi lokwanda. Ngakubona ngawakwami amehlo lokhu kumuntu owaba iklayenti lami eminyakeni edlule. Wayehlakaniphile, ezinikele, kodwa wayehlala enesikweletu. Wakhononda ngayo yonke into, intela, izindleko zokuphila, abantu abacebile. Wayethi ingcebo ngeyabambalwa. Lo musho owayiphinda nsuku zonke, wakha iqiniso lakhe. Lapho sisebenza ndawonye, asikhulumanga ngezimali, kodwa ngamandla. Ngashintsha ukugxila kwakhe kusuka kokuthi anginayo, kuya kokuthi imali igeleza kimi kalula. Wakuthola kungavamile ekuqaleni, kodwa wathemba. Ezinyangeni ezintathu kamuva, wathola isikhundla esingalindelekile, iklayenti elidala lakhokha isikweletu esasilibalekile, futhi kwavela ithuba elisha. Akukho okwashintsha emhlabeni wangaphandle, kuphela ngaphakathi kwakhe. Indalo yonke iyinkambu ephelele yokudlidliza, futhi imali ingenye yezindlela ezibambekayo zamandla ajikelezayo ngaphakathi kwayo. Ayithandi ukuboshwa, ngoba amandla amile ayaminyana. Abantu abaphumelela kakhulu akubona abaqoqa, kodwa yilabo abavumela ukugeleza. Baqonda ukuthi ukupha nokwamukela kuyiminyakazo yomdanso ofanayo. Lapho unikeza ngokubonga, kungaba isikhathi, ulwazi, noma izinsiza, udala indawo ukuze okuningi kubuyele kuwe. Amandla adinga ukunyakaza, futhi ukwesaba ukulahlekelwa yikho okuvimba ukugeleza kwenala. Kunesikhathi esibalulekile empilweni yami engingakaze ngasikhohlwa. Ngangingisaqala futhi, ngisho nezinsiza ezilinganiselwe, nganquma ukusiza umndeni oswele. Ngalolo suku, ngapha cishe konke enganginakho. Kwakubonakala kungenangqondo, kodwa kwakubonakala kulungile. Amasonto amabili kamuva, kwavela ithuba ngaphandle kokulindeleka, isivumelwano esanyisa lelo nani izikhathi ezingenakubalwa. Lokho kwangifundisa okuthile engikuphethe nanamuhla, indalo yonke iklomelisa ukuthembela. Lapho wenza ngokukholwa enaleni, ubonisa indalo yonke ukuthi uyakukholelwa. Kodwa kukhona iminingwane eminingi abayishaya indiva, imali ayiphenduli ekuhahani, iphendula ngokubonga. Noma nini lapho uthi, ngiyazonda ukukhokha izikweletu, ukhombisa ukwenqaba. Usho ngokwamandla, angiwafuni lamandla ukuba ajikeleze. Futhi njengakho konke emvelweni, imali iqhele lapho ingamukelekile khona. Ngashintsha lo mkhuba. Namuhla, ngaso sonke isikhathi lapho ngikhokha isikweletu, ngithi kimi, ngiyabonga ukuthi ngithole okwanele ukukhokhela lokhu. Lokhu kushintsha olulula kudala umjikelezo wempumelelo, njengoba kuguqula isenzo sokusebenzisa imali sibe isenzo sokwamukela. Okufanayo kusebenza emagameni owasebenzisayo. Izikhathi ezingaki uthe, angikwazi ukukhokhela lokho noma lokho kubiza kakhulu kimi. Ngayinye yaleyo misho iyisimemezelo sokudlidliza somkhawulo. Indalo yonke ayiphikisani, imane nje iqinisekisa ngokufisa kwakho. Ulimi ngamandla ngesimo somsindo, futhi umsindo uyisidlidlizo. Lapho ushintsha amagama akho, ushintsha imvamisa yakho. Futhi lapho ushintsha imvamisa yakho, imali iqala ukuqaphela. Khumbula, imali ingumphumela, hayi imbangela. Ingumphumela wemvelo wengqondo ehambisana nenala. Abantu abahlala beyilandelela badlidliza ekusweleni, ngoba isenzo sokufuna sithwala umyalezo othi anginayo. Kodwa lapho uba umuntu odlidliza impumelelo, imali iza kuwe. Kufana nenkambu kazibuthe eheha amathuba, ubudlelwane, nezixazululo. Ngakufunda lokhu ngobuhlungu, kodwa ngokuqinisekile.
Ngesinye isikhathi umeluleki wangibuza, ufuna ukuba neqiniso noma ufuna ukuthola imiphumela? Ngiqaphele ukuthi iminyaka eminingi ngangilokhu ngivikela izinkolelo zami ezingivimbelayo ngemali futhi zangigcina ngibambekile. Lapho ngazilahla, kwavuleka okuthile ngaphakathi kwami. Ngiqale ukubona amathuba ayekhona njalo, kodwa ngangingenawo amehlo okuzibona. Imali ayiyona indawo oya kuyo, iyisibuko sokwazi kwakho. Ibonisa ngobuqotho ukuthi uhlobana kanjani nokugeleza kwempilo. Futhi impilo iklomelisa labo abagelezayo. Ngakho, ngokuzayo lapho uthinta imali yephepha noma ubheka isalawula se-akhawunti yakho, yima okwesikhashana bese uzwa ukubonga. Qaphela ukuthi lelo nani luhlobo lwamandla aphilayo, ageleza njalo, futhi lapho uyibusisa kakhulu, iba nomjikelezo obuyela kuwe kakhulu. Inala ayimayelana nokuthi ungakanani onakho, kodwa imayelana nokuthi ungubani. Indalo yonke ayiphenduli esifisweni, kodwa ekudlidlizeni. Futhi lapho uba umuntu okhombisa ukuzethemba, ukubonga, nokuphana, imali ayinanketho, imane nje ithola indlela yokubuyela kuwe. Indawo yakho ikhuluma egameni lakho ngisho nangaphambi kokuba uvule umlomo wakho. Ngakufunda lokhu ngokoqobo, indawo engahlelekile ayiphazamisi nje kuphela, ihlukanisa izinqumo, iqeda ubuciko, futhi yehlisa ikhono lakho lokubona amathuba. Akukhona ukukhuluma ngokuhleleka kokuziphatha, isayensi yomzimba esetshenziswa empilweni yakho. Yonke into, wonke umbala, wonke umsindo endaweni yakho yokubona uthumela imiyalezo engqondweni yakho engaphandle kokwazi futhi, ngenxa yalokho, enkambini yamandla oyikhiphela emhlabeni. Isibani esicishacisha, isikrini esigcwele amafasitela, inqwaba yamaphepha ekubhekile, konke lokhu kusebenza njengomsindo, futhi umsindo yehlisa uphawu lwakho. Wake wayizwa yini leyo ngcindezi evele lapho ungena egumbini elingahlelekile? Akukhona nje ukubona, ibhayoloji yakho iyaphendula. Lapho ngingena emahhovisi abanye abantu futhi ngizwa leyo ngcindezi esifubeni sami, ngabona ukuthi kwakungesona isizathu sobuhle nje. Ngesinye isikhathi, ngaqashwa umuntu webhizinisi umkhiqizo wakhe wawumuhle kakhulu, kodwa imiphumela yayingafiki. Ngiqonde ehhovisi futhi ngazwa ingcindezi enzima, izibani ze-fluorescent ezicishacishayo, izinqwaba zamaphepha, izihlalo ezingakhululekile, ukugeleza okungapheli kwezikhalo okuvela ephasisha. Kwakungesona nje inkinga yobuholi, kwakuyinkambu yonke isabotsha izinqumo. Senze izinguquko ezilula, ideski liqondiswe ngasewindini, ukungcola kuqedwe, isitshalo ekhoneni, izibani ezifudumele esikhundleni sezibani ezibandayo. Emasontweni amathathu, ukwenza izinqumo kwathuthuka kakhulu, futhi ukukhiqiza kwakhe kwanda ngamaphesenti angama-70. Lokhu akuyona imilingo, isayensi engokoqobo. Izifundo zibonisa lokho obekucacile kunoma ngubani osebenza nabantu, izindawo ezinezitshalo zithuthukisa ukunakana futhi zinciphise ukukhathala. Ukukhanya kwemvelo kulawula imizwa yokulala nokuphapha futhi kuthuthukisa isimo sengqondo. Imibala inomthelela oqondile ekusebenzeni kwengqondo, okuluhlaza okwesibhakabhaka kuvusa ubuciko, okuluhlaza kuyathulisa, okubomvu kukhulisa ukunakana eminingwaneni. Futhi izinguquko ezincane zikhiqiza imiphumela engalingani. Awudingi ukuhlobisa kabusha yonke indlu yakho, udinga inhloso. Uma ufuna ukuguqula impilo yakho yansuku zonke, nansi inqubo yesinyathelo ngesinyathelo engiyisebenzisayo futhi engiyifundisayo, engokoqobo, esheshayo, futhi ehlolwe amakhulu amaklayenti. Yenza ukuhlola okubukwayo kwemizuzwana engama-60. Hlala esihlalweni sakho, ubheke nxa zonke, futhi uphawule ngengqondo izinto ezimbili ezikunika amandla nezimbili ezikukhipha amandla. Ungacabangi kakhulu, umzimba wakho usukwazi kakade. Susa umsindo ocace kakhulu, lahla, ufake kudijithali, noma ufake kumafayela amaphepha angadingi isenzo esisheshayo. Izinqwaba ezibukwayo ziyizidleke zokubambezeleka. Lungisa ukukhanya. Uma kungenzeka, hambisa ideski lakho eduze kwefasitela. Uma kungenjalo, shintsha izibani ezibandayo ngezibani ezinephimbo elifudumele, elithambile endaweni yakho yokubona eqondile. Faka impilo.
Isitshalo esilula ekhoneni sithuthukisa ikhwalithi yomoya futhi sithumela umyalezo ebuchosheni bakho. Qaphela, kukhona impilo lapha. Ungawubanduli umthelela ongokomfanekiso. Chaza umkhuba wokungena. Ngaphambi kokuba uqale ukusebenza, phendula isihlalo sakho, thatha imithwalo emithathu yomoya, ubhale inhloso yakho eyinhloko yosuku ephepheni elincane, bese uyinamathisela phambi kwakho. Lo mkhuba omncane uguqula ikhemisi yomzimba wakho. Lawula umthwalo wokubona wedijithali. Vala amathephu angadingekile, sebenzisa uhla lwadlalwayo lwezingoma ezingezona amazwi lokugxila, futhi ugcine izaziso zithulisiwe ngesikhathi sezingxenye zomsebenzi ogxilile. Qinisa ukujikeleza kwamandla, vula amafasitela imizuzu eyishumi lapho uvuka, unyakaze, welule umzimba, futhi uvumele umoya ujikeleze. Ukunganyakazi komzimba kudala ukunganyakazi kwengqondo. Lezi zinyathelo akuzona izindlela zobungoma, ziyikusebenzisana phakathi kwendawo, umzimba, nengqondo okudala ukuhlangana. Lapho inkambu ekuzungezile iba nomjikelezo ohlelekile, izinqumo zakho zicaca futhi imizwa yakho iqine kakhudlwana. Cabanga ngalokhu, izikhathi ezingaki uvumele umbono omuhle ufe ngenxa yokungacaci kwendawo. Zingaki izingxoxo ezalahleka ngoba igumbi likhombisa isiphithiphithi nokunganaki? Ngifuna ukuxoxa ngesilungiso esincane kakhulu esadala uguquko olukhulu. Isonto elilodwa, ngasusa zonke izinto ezibukwayo ezindongeni zehhovisi lami, kwakukho okumhlophe nokuthula okubukwayo kuphela. Ekuqaleni ngizwa okungajwayelekile, nokho ngabona ukuthi ukucabanga kwami kwacaca, futhi amagama afika ngokucacile kakhulu. Ngokuziphinda ngibuyise kuphela okwangikhuthaza ngempela, isithombe sesikhathi esibalulekile, umusho omfushane, ngizwa ukuthi into ngayinye yaqala ukusebenza njengophethiloli esikhundleni somsindo. Umzwelo wawungokukhululeka okukhulu, cishe njengokukhulula ijazi elimanzi. Lokhu kukhanya kubalulekile, yilapho uzivulela amathuba okucabanga okukhulu. Manje, nansi imephu yezinsuku eziyisikhombisa ukuze uzizwele futhi uzibonakalisele wena uqobo. Usuku lokuqala, ukuskena kwamashumi ayisithupha emizuzwana nokususa into eyodwa enqwabelene. Usuku lwesibili, lungisa ukukhanya bese wengeza isitshalo esincane. Usuku lwesithathu, isiko lokuqala usuku ngendlela ethile. Usuku lwesine, hlela kabusha indawo yakho yokusebenza ukuze umbono oyinhloko ube yinto ekukhuthazayo. Usuku lwesihlanu, zama ukusebenza amashumi ayisishiyagalolunye emizuzu ngaphandle kokuphazamiseka. Usuku lwesithupha, hlola ukuthi yiziphi izingxoxo nemisindo ekuzungezile ekukhathazayo bese uyinciphisa. Usuku lwesikhombisa, phawula umehluko abathathu owubonile ekucaceni, emoyeni, nasemathubeni. Yenza lokhu kuvivinywa okuncane bese uqaphela. Izinto ezivamile eziphikisayo zibikezelwa. Anginaso isikhathi, anginayo indawo, noma angikwazi ukwenza ukulungiswa manje. Lokho kuyizizathu ezinamandla eziqhubekisela phambili ukungahleleki okukhona. Isikhathi asifakwa ezintweni ezincane, shintsha imizuzu eyishumi yasekuseni kwakho ukuze uhlanze ngokushesha. Indawo akulona ilungelo, ukuhlela kabusha ideski kuyisibonakaliso senhloso, hayi ukulungiswa okukhulu. Futhi uma uhlala nabanye abantu, xoxisana ngezindawo ezincane, imizuzu engamashumi-20 ngosuku yekhoneni lakho. Ukuyekelelana okuncane kuveza izinzuzo ezibalulekile. Okunye ukumelana engikuzwayo ngukuthi, lokhu kumane nje kuyahlela, ngeke kungilethele amaklayenti. Iphutha. Imvelo yakho isebenza njengesihlungi sokugxila. Lapho ukucaca kwakho kwanda, ubona ukuxhumana, ubone izixazululo, futhi indlela yakho yokukhuluma iyaguquka, nolimi luheha abantu. Amaklayenti awafiki nje ngokukhangisa, avela ngoba abona ukuhlangana kulokho oyikho. Indawo ehlelekile idlulisa ubuchwepheshe, ukuthula, nokwethenjelwa, konke okugqamisa kakhulu emakethe. Okokugcina, khumbula, indawo yakho iyisandisi senjongo. Ungaba nesu elingcono kakhulu emhlabeni, kodwa uma indawo yakho ikhombat isiphithiphithi, amazwi akho azolahlekelwa amandla. Shintsha indawo yakho bese uqaphela ukuthi ukusebenzisana okukuzungezile kuguquka kanjani ikhwalithi yezinqumo zakho nesivinini lapho amathuba evela ngaso.
Qala namuhla ngento encane, isihlalo esilungisiwe, iphepha elilodwa elingaphansi edeskini lakho, futhi vumela ukushintsha kwefrequency kuqale ukusebenza ekuthandeni kwakho. Lapho indawo yakho iqala ukusekela ukudlidliza kwakho, umkhathi awusadingi ukuqagela ukuthi yini oyifisayo. Umane nje uphendule. Amandla abalulekile abantu abakuzungezile akha ukuba khona kwakho ngezindlela ongase ungaziqapheli nokho. Ungase uvuke kahle, ugcwele amandla, futhi imizuzu eyishumi nje eduze komuntu onamandla angalungile yanele ukuzwa umzimba wakho usinda, ukucaca kwakho kunciphe, nokudlidliza kwakho kubola. Lokhu akulona ithuba, yisayensi. Ucwaningo lwase-Harvard lukhombisile ukuthi ukuba khona eduze komuntu ocindezelekile kushintsha amakhemikhali obuchopho bakho emizuzwini embalwa. Amagagasi obuchopho bakho ayalungisa, amahomoni akho avumelana nesimo somzwelo sabanye. Kunjengokungathi yonke isistimu yakho izama ukulingisa isimo. Futhi lokhu kuchaza ukuthi kungani ezinye izibopho zikukhathaza kanti ezinye zikuqinisa. Eminyakeni eminingi, angibonanga ukuthi amandla ami adonswa kangakanani abantu ababegxile ezikhalweni. Babengenzi ngenhloso embi, kodwa babephila esimweni sokudlidliza esiphansi, futhi, ngokusebenzisana nabo, ngagcina ngidlidliza efrequencyini efanayo. Ngikhumbula isikhathi lapho, nakuba wonke amaphrojekthi ayenempumelelo, ngangizwa ngikhathele, ngicasukile, futhi ngingakhiqizi. Ngaze ngaqonda ukuthi ukukhathala kwakungaveli emsebenzini, kodwa kwavela ekubeni khona ndawonye. Ngachitha amahora emihlanganweni nabantu ababexoxa ngezinkinga kuphela, futhi ngesikhathi ngihamba, kwakuzwakala sengathi kukhona okukhiphe amandla ami. Kwakungalesi sikhathi lapho ngafunda khona isifundo esinamandla, ukuvikela amandla akho akulona ubugovu, kungukuhlakanipha. Amandla akha impahla ebaluleke kakhulu onayo, futhi anquma konke, imicabango yakho, izinqumo, amathuba, ngisho nempilo yakho. Lapho uzungeza abantu abangakholelwa kahle, uqala ukwamukela ifrequency yabo, ngisho nangaphandle kwenhloso. Ubuchopho bomuntu bunalokho ososayensi abakubiza ngokuthi ama-mirror neurons, aseqhubela ukuthi silingise ngokungazi ukuziphatha nesimo somzwelo sabasondelene nathi. Ngenxa yalesi sizathu, lapho othile ezamula, nawe uyazamula. Kodwa lokhu kusebenza emizwelweni eminyene, lapho othile ekhononda ngaso sonke isikhathi, uqala ukucabanga nokuzwa ngendlela efanayo. Ngokuhamba kwesikhathi, ngabona ukuthi kwakungadingeki ukuziqhelelanisa ngokungazelelwe nanoma ubani empilweni yami, kodwa kwakubalulekile ukubeka imingcele. Ngaqala ukunciphisa isikhathi engisichitha nabantu ababekhononda njalo futhi, lapho ukuba khona kwabo kungenakuphikiswa, ngangizilungiselela ngamandla kusengaphambili. Ngavala amehlo ami, ngaphefumula ngokujulile, futhi ngacabanga ukukhanya okumhlophe emzimbeni wami, njengesithiyo sokuvikela. Kungase kubonakale kungokomfanekiso, kodwa iqiniso liwukuthi noma yisiphi isiko eliqondisa inhloso yakho lishintsha isimo sakho somzimba. Ucwaningo ngomthelela we-placebo lukhombisa ukuthi isenzo esilula sokukholelwa ukuthi uvikelekile sishintsha ukusebenza kobuchopho futhi sinciphise amazinga okucindezeleka. Futhi nansi indawo ebalulekile, amandla owabekezelelayo ngamandla owenza aqhubeke. Uma uqhubeka nokulalela izikhalo ezifanayo nsuku zonke, uhlanganisa leyo nkambu yokudlidliza. Kunjengokushuna esiteshini somsakazo esidlala umsindo kuphela bese uzibuza ukuthi kungani ungayizwa umculo. Ngokukhulisa ifrequency yakho, ngokwemvelo uqala ukuziqhelelanisa nabantu nezindawo ezingasavumelani nezinga lakho elisha lamandla. Hayi ngoba usuphephile, kodwa ngoba udlidliza ngokuhlukile. Ngikhumbula umngane engangimazisa kakhulu, kodwa owayephila emjikelezweni wokungakholwa. Zonke izingxoxo zethu zaziphela ngemishwana efana nokuthi izinto azikaze zingisebenzele noma impilo inezinselele ngempela. Ekuqaleni ngazama kanzima ukumsiza, kodwa ngangihlale ngigcina ngikhathele. Ngaze ngasuku olulodwa nginquma ukubeka umkhawulo othulile. Nganciphisa izingxoxo zethu zaba imizuzu engamashumi masonto onke futhi, lapho sikhona ndawonye, ngathatha ngamabomu ukugxilisa ingqondo ezihlokweni ezinhle. Kancane kancane, ngabona ukuthi waqala ukushintsha ithoni yakhe, nami, ngesikhathi esifanayo,
ngaqala ukuzizwa ngikhululekile. Ngafunda ukuthi akudingekile ukuziqhelelanisa nabo bonke abantu, kodwa kubalulekile ukuhola ukudlidliza kwendawo esikhundleni sokubuswa yiyo. Lokhu kusebenza emsebenzini, ebunganeni, ngisho nasemndenini. Kukhona abantu ongakwazi ukubagwema, kodwa ungakwazi ukulawula ukuthi bakuphoqa kangakanani. Ngaphambi komhlangano onzima, nginethanda ukuzivumelanisa engqondweni, ngisho ngikhetha ukugcina ukuthula kwami noma ngabe kwenzekani. Le nkulumo elula ishintsha yonke indlela. Kuyisikhumbuzo sokuthi amandla akho ngumthwalo wakho wemfanelo. Futhi kukhona isici abaningi abasishayela indiva, ngezinye izikhathi umuntu onobuthi nguwe. Lapho uphila ekukhaleni okungapheli, ukugxeka nokungabaza, nguwe oba umsindo enkambini yokudlidliza yabanye. Amandla angalungile awaveli emithonjeni yangaphandle, ahlaliswa ngaphakathi. Isinyathelo sokuqala sokuphakamisa ukudlidliza kwakho ukuthatha umthwalo ophelele wefrequency oyikhiphayo. Ngikhumbula iklayenti elathi alikwazi ukuba nobungane obuhlala njalo ngoba akekho omuhle. Lapho ngihlaziya, ngabona ukuthi wayechitha ukuhlangana okugcwele ekuxoxeni ngezinkinga nobuhlungu. Wayengazi ukuthi wayedonsa amandla abo bonke abamzungezile. Lapho ethuthukisa ukudlidliza kwakhe futhi eqala ukukhuluma ngezixazululo, izifiso, nokubonga, abantu abafanele baqala ukuvela. Lokhu yilokho engikubiza ngokuthi umthetho wokulingana, okufanayo kuheha okufanayo. Kukhona isiqinisekiso engihlale ngisiphinda, ungumlinganiso wamandla abantu abahlanu ochitha isikhathi esiningi nabo. Lokhu akulona umfanekiso wokukhuluma, kungukubonwa okuqondile. Ucwaningo oluvela emanyuvesi afana nase-Harvard nase-Brown lukhombisa ukuthi imizwa nokuziphatha kusabalala ngamanethiweki omphakathi abantu kuze kufike kuma-degree amathathu okuhlukana. Okusho ukuthi isimo somngane womngane wakho singathinta esakho. Injabulo nempumelelo kuyathelelana, njengokungakholwa nokwesaba. Ngakho-ke, yenza ukuhlolwa okulula. Bhala amagama abantu abahlanu ochitha isikhathi esiningi nabo futhi, eceleni kwalowo nalowo, chaza ukuthi uzizwa kanjani ngemva kokuchitha isikhathi nabo. Uqinisiwe noma ukhathele. Ukhuthaziwe noma ucasukile. Ujabule noma ukhathazekile. Uma abantu abangaphezu kwababili kulaba bakukhathaza, sekuyisikhathi sokuhlola kabusha indingilizi yakho. Awukwazi ukundiza njengokhozi uma uhlale uhamba nezinkukhu. Futhi uma, kuze kube manje, lamazwi enza umqondo kuwe, uma ngandlela thile ubona ukuthi yonke into ingamandla, chofoza, thanda, bese ubhalisa esiteshini manje. Lokhu akulona nje uphawu olungokomfanekiso, yisimemezelo sokudlidliza. Lapho uxhumana nokuqukethwe okuphakamisa ifrequency yakho, utshela umkhathi, ngifuna ukuqhubeka ngikhula. Futhi umkhathi uhlale uphendula kuleyo nhloso. Khumbula, imvelo yakho yabantu iyisilinganiso sentuthuko yakho. Ukukhetha ukuthi uzohlanganyela nobani isikhathi sakho ukukhetha ukuthi ubani ofaka isandla ekwakheni ikusasa lakho. Lapho uzungeza abantu abadlidliza ukukholwa, injongo, nomdlandla, ukudlidliza kwakho ngokuzenzakalelayo kuyenyuka. Ingqondo yakho iyakhula, wenza ngokuzethemba okwengeziwe, futhi ubona amathuba ababengawashayela indiva ngaphambili. Ngoba iqiniso liqondile, umkhathi awulethi lokho okucelayo, kodwa lokho okuhambisana namandla akho. Futhi amandla alabo abakuzungezile ayisibonakaliso salokho okukholwa ukuthi ukufanele. Ukwesaba kungumculi okhohlisayo. Kudweba izimo ezibonakala zangempela ezingqondweni zethu kangangokuthi kusenza sikholwe ekusondeleni kokuwa, ngisho nangaphambi kwesinyathelo sokuqala. Ukugxeka, kuyathanda, kuqinisa imibuzo. Kuthiwani uma ngihluleka? Kuthiwani uma kungekho ongithembayo? Kuthiwani uma ngilahlekelwa yikho konke? Kuyathakazelisa ukuthi ingqondo yomuntu isebenza kanjani, akunjalo? Ihlale ilindele okubi kakhulu, ngaphandle kokucabanga okungcono kakhulu kuqala. Futhi kaningi, uvuka kulokho kuzwi, namuhla ngeke kusebenze kuthiwani uma ngikonakalisa konke. Ngaphandle kokwazi kwakho, usuku lwakho luqala ukudlidliza efrequencyini yokuzivikela, hayi eyokwanda. Iqiniso liwukuthi, ngokuzama ukugwema ukwahlulelwa, uzoqhubeka ucashe kumandla akho.
Ngoba impumelelo, ukukhula, nentuthuko kudinga ukungesabi okufana nokwengane, ukukhubeka obala, ukuvuka, ukuzilungisa, nokuqhubeka. Ngangiba yisisulu sokukhuza, ukukloloda, nokungakholwa. Kwafika isikhathi lapho, nginyathela esiteji, izandla zami zathuthumela kakhulu ngaze ngacishe ngawisa amanothi ami. Ngangizwe ngaphambi kwamahora ambalwa ukuthi angizange ngilungile, ukuthi ngangingesilo uhlobo olungakhuthaza noma ubani. Futhi njengoba ngangibuka izethameli, ngazizwa lobo bungozi basendulo buvuka, bufuna ukungikhumbuza ukuthi ngangingubani, umfana ongenasiqu, ongenayo inkomba, owayeshiye imisebenzi wazula nje engazi ukuthi uya ngaphi. Kodwa okuthile kimi kwavele kwenza ngathatha isinqumo sokuthi ngalolo suku ngeke ngibe isibuko sesikhathi esidlule. Angizange ngilwe nokwesaba. Ngakuhlonza. Futhi noma inhliziyo yami ishaya ngamandla, ngakhuluma. Izwi lami ekuqaleni laphuma lingenaso isibindi, kodwa ngaqhubeka. Ekugcineni kwalowo mcimbi, kwafika umuntu oyedwa, amehlo egcwele izinyembezi, ethi lowo myalezo wawushintshe impilo yakhe. Kuyamangaza, ngezinye izikhathi, omunye ulindele isibindi sakho ukuze athole esakhe. Uma kuvuka ukwesaba, futhi kuyovuka, yima kancane ubuye ubuze, ingabe kuyisixwayiso sangempela, noma yindaba endala ebabazelela ukuphila. Zihlole wena uqobo. Phefumula ujule. Zizwe umoya ungena kancane kancane ube ubona umgogodla wakho uqondana, izinyawo zakho ziqina phansi. Beka isandla esisodwa esifubeni sakho bese uthi ngokuthula, ngizivumela ukuba ngiqhubeke phambili naphezu kwalokho. Ungalwi nokwesaba, kuholile. Ngoba uma uzama ukucindezela, siyakhula. Uma usihola, siyancipha. Abantu obabazayo abanaso isibindi ngaso sonke isikhathi, bamane benze noma bephethwe ukuthuthumela. Futhi hlala ubuza, yini ngempela engikhathazayo lapha? Ingabe yisithiyo sezezimali? Ingabe ukungavunyelwa? Ingabe ukuzibona ungenelene? Iningi labantu alikwesabi ukwehluleka, bakwesaba ukubonakala ekuwohlokeni kwabo. Futhi yilokho okubenza baphindaphinde impilo efanayo, iholo elifanayo, izindlela ezifanayo, unyaka nonyaka. Balindela ukuzinza ngokomzwelo ukuze benze, kanti iqiniso lithi ukuphepha kuza ngokwenza, akukaze kuqale ngaphambi kwako. Ngivame ukwenza umsebenzi othile lapho ngizizwa ngicwile ekungaqinisekeni, ngivale amehlo ngibone iminyango emibili. Umnyango wokuqala, lowo wokwesaba, uhlala ubonakala ujwayelekile, ubonakalisa okungenzeka, futhi uvikelekile. Kodwa-ke, ngemuva kwawo kukhona isitezi esifanayo, izindonga ezifanayo ezindala. Umnyango wesibili, lowo wesibindi, ngezinye izikhathi umnyama, ungenazo iziqinisekiso, ungenayo indlela elula. Kodwa ngaso sonke isikhathi lapho ngikhetha leyo ndlela, ngahlangana namathuba, abantu, amathuba amasha, nolwazi olwalungasoze lwatholakala ukuba ngangizifihla. Futhi into ethakazelisa kakhulu, okuningi kulokhu kunqoba kwaba ukukhetha okukodwa nje okwedlula ukwesaba. Lapho ubhekene nesinyathelo esinzima sokuqhubeka phambili, zithembise lokhu okuncane, ngizokwenza lokhu imizuzwana 10 nje. Imizuzwana 10. Yikho konke okudingekayo ukuthumela umyalezo, ukuphakamisa isandla emhlanganweni, ukusho ukuthi ngiyaqhoza, ukucela umuntu uphume naye, ukuqopha leyo vidiyo, ukwenza isinyathelo sokuqala. Isibindi asidingi impilo yonke, sidinga isikhathi esifushane nje. Futhi izikhathi ezifushane zishintsha izindlela. Kukhona isimiso esinamandla, khuluma kancane ngezinto ezikwesabisa bese wenza okwengeziwe ngazo. Ngokunikeza amagama amaningi kakhulu okwesaba, kuyakhula, ngokuhambisa umzimba wakho naphezu kwako, kuyanyamalala. Uma uzizwa uvuvukele esiswini, unezintuthwane esiswini, kuhle kakhulu, kusho ukuthi uthinta umngcele. Futhi ukwanda kwenzeka kuphela emingceleni. Ungafuni ukungabi khona kokwesaba. Funa ikhono lokuqhubeka nalo eceleni kwakho, njengesithunzi esingayali indlela yakho. Namuhla, lapho ngigxekwa, ngiyabuka. Ngezinye izikhathi ngiyahleka. Ngezinye izikhathi ngiyabonga. Ngoba ngaso sonke isikhathi lapho othile ekubuza, umkhathi ubuza, ukhetha ukuba ngubani manje.
isibuko semibono yabanye noma ukuveza kombono owuphethe. Futhi lapho uphendula ngokwenza, hhayi ngokuzivikela, uthumela isignali ecacile emkhathini, ngikulungele okungokwami. Ngakho-ke, uma namuhla kukhona umqondo, uhlelo, ingxoxo oyigwemayo ngenxa yokwesaba ukubonakala uyisiwula, unganele, noma unesibindi ngokweqile, leyo indlela efanele. Awufuni impilo encane ekhululekile. Ulangazelela impilo eyenza inhliziyo yakho idlidlize, umphefumulo wakho ubambisane, umoya wakho uchume. Futhi lokho kudinga isimo sengqondo esisodwa, ukukwazisa lokho ofuna ukukwakha ngaphezu kwalokho owesaba ukukudedela. Phefumula. Zizwe. Kholwa. Awukho lapha ukuze ujabulise. Ukhona lapha ukuze uthuthuke. Futhi noma nini lapho ukhetha ukulalela kakhulu amathuba kunokwesaba, awubambeki. Ukubonga akusona isenzo esihle, noma umkhosi wokomoya, noma ukubonga okungathi sna okungaphandle nje. Ukubonga kuyisimo sokudlidliza. Kuyimvamisa. Futhi lapho ukufinyelela ngempela, impilo yakho ayinakho okunye ngaphandle kokuphendula. Ubona-ke, lapho ukhononda, ngisho nasemicabangweni, utshela umkhathi, anginakho, kukhona ukuswela, intuleko, izinkinga. Futhi umkhathi ngenxa yokwamukela, ubuyisa okwengeziwe kwalokho. Manje, lapho ubonga, ngeqiniso, ngomzwelo, umemezela, nginakho, ngiyamukela, ngiyakwazi. Futhi-ke, kuvuleke iminyango efihliwe. Iningi lifuna inala, kodwa lidlidliza ekusweleni. Bafuna ukuchuma, kodwa bazishaya indiva izimangaliso ezincane zansuku zonke. Babona isitatimende sabo sasebhange bese bebona izinombolo kuphela lapho bebengeke babone amandla ekushintsheni, ukushintshashintsha, ukuphila. Ngikhumbula isikhathi lapho izindleko zazibonakala njengomthwalo. Hhayi ngenxa yenani, kodwa ngenxa yemizwa ezaziyidala. Ngaso sonke isikhathi lapho kufika isikweletu, ngazizwa isifuba sami siqinisa, amandla ami ehla. Kwaze kwafika usuku engathatha ngalo isinqumo sokwenza okuhlukile, lapho ngithola isikweletu, ngangizothi kancane, ngicishe ngihlebe, ngiyabonga. Lokhu kufakazela ukuthi nginawo ugesi, amanzi, ingqalasizinda, izinketho. Ekuqaleni, kwazwakala kungajwayelekile, ngicishe ngiklolode, ngoba ingqondo ijwayele ukwenqaba okusha, kodwa ngaziphikelela. Futhi kwenzeka okumangalisayo, lowo muzwa osindayo wanikeza indawo yokukhululeka. Ngaqala ukukhokha ngokusobala okwengeziwe, ukukhanya, futhi ngokumangalisayo, ngicishe ngathi ngomlingo, ngaqala ukwamukela okwengeziwe nami. Hhayi ngoba izindleko zashintsha, kodwa ngoba ukudlidliza kwami kwashintsha. Imvamisa yokubonga isusa isikhali sokwesaba kwezimali. Abaningi baphila bephindaphinda, lapho ngiba nokwengeziwe, ngizobe sengibonga. Futhi lelo iphutha elibamba abaningi emuva. Akekho ochumayo, ngokomoya noma ngokwezinto ezibonakalayo, elinde isimo esifanelekile. Awubongi lapho konke kufika ngoba uyabonga. Zama lokhu kuhlolwa okulula, njalo ekuseni, ngaphambi kokuba izinyawo zakho zithinte phansi, cabanga ngezinto ezintathu obonga ngazo. Kungaba nophahla phezu kwekhanda lakho, iphunga lekhofi, umuntu okuthandayo, noma ngisho namaphutha akufundise. Ezintathu. Isayensi ifakazile, labo abagcina lo mkhuba banokuzinza okukhulu ngokomzwelo, ukusebenza okungcono, futhi benze izinqumo zezezimali ezihlakaniphile. Akusona isiphonso, kuyimvamisa. Manje, yandisa lo mkhuba. Usuku lonke, funa amathuba amancane okubonga. Othile wakubambela umnyango. Bonga ngaphakathi. Ukudla kwakho kufikile. Phefumula ngaphambi kokudla okokuqala bese ubonga. Uhlalise imoto ngokushesha kunalokho obukulindele. Bonga. Lezi zimpumelelo ezincane zakha ukugeleza okukhulu. Ukuzinza kwakha isigqi. Futhi umkhathi uphendula esigqini, hhayi enhlosweni engenandaba. Uyabona, ukubonga okuqhubekayo kuqeqesha ingqondo ukuba ibone okusebenzayo, futhi lapho ubona okusebenzayo, ngokwemvelo wenza okwengeziwe ngakho. Yisayensi yezinzwa nokomoya kuhlanganiswa ndawonye. Kukhona futhi ukwazisa okuncane abantu abakuhlakulelayo, ukubonga okusengaphambili.
Awubongi dingokuba nakho ubonga ngoba sekungokwakho kakade endaweni yokudlidliza. Uma ufisa umsebenzi omusha, bonga njengokungathi usuwutholile. Uma ufuna ukuvala isivumelwano, bonga ngaphambi kweseshini. Uma ulangazelela ukuthula ebudlelwaneni, bonga ngokuzwana njengokungathi usuvele ukuzwa. Lokhu akulona iphupho. Kuyiresonance yamandla. Ingqikithi yakho idinga ukukuzwa ngaphakathi ngaphambi kokuba kuvele ngaphandle. Futhi ngingaqinisekisa, yonke impumelelo iqala emzweni, hayi kumphumela. Kukhona izinga elijule nakakhulu ukubonga ngokuhlupheka. Iphuzu elithuthukile. Kodwa cabanga, zingaki izinguquko zakho ezinkulu ezazalwa ezikhathini ezinzima. Ungubani ngaphandle kokwehluleka, ngaphandle kobusuku obungenalala? Ngaphandle kokulahlekelwa okwakufundisa ukwazisa okubalulekile. Impilo ishaya uphawu lwayo ngolwazi olukunikezayo. Ukubonga ngemfundo enzima kudala ukuvuthwa kokudlidliza. Futhi lokho kudonsa inala enesisekelo, ukuhleleka nokuqhubeka. Nginikeza inselelo yezinsuku eziyisikhombisa. Ngaleyo nkathi noma nini lapho uphatha imali, kungaba isikweletu, ikhadi, uhlamvu lwemali, noma isikrini sefoni yakho esinohlelo lokusebenza lwebhange, yima isikhashana imizuzwana emithathu bese ucabanga, ngiyabonga. Ngidonsa okwengeziwe. Imizuzwana emithathu. Yikho konke. Uzozwa ushintsho emzimbeni wakho, ukuphefumula okulula, isifuba esivulekile, ingqondo ecacile. Futhi maduze uzobona okuthile okuyingqayizivele, amathuba, amancane namakhulu, avela ezindaweni ezingalindelekile. Ugqozi, iklayenti eliphinda livele, isimemo, isixazululo esasingekho kalula ngaphambilini. Lo mkhuba ushintsha ukudlidliza kwezezimali, ngoba uhlanza inzondo, ukukhathazeka, nentuleko. Iqiniso lithi ukubonga kuxhumanisa ukuthi ungubani namuhla nokuthi uzoba ngubani esikhathini esizayo. Umzuzu uqonda, inqubo yokucabanga iyashintsha, akusasekelwe ekufezeni bese uyabonga, kodwa ekubongeni ukuze uthole. Impilo iphendula kulokho okukhiphayo, hayi kulokho okucelayo. Futhi lapho ukudlidliza kuyisibonga, umkhathi awunikezi imvuthuluka, unikeza inala enesakhiwo, ukuhambisana, ukuqina. Akusona isiphonzo. Kuyimvamisa. Kuyisimiso. Futhi kuqala lapho unquma ukubona ingcebo esivele ikhona eduze kwakho manje. Indawo okuyo iyisibuko esithulile. Ibonisa lokho okukhishayo, futhi ngokuvamile ihlela impilo yakho ngaphandle kokuba uqaphele. Kaningi kangakanani uvuke ugxile, unezinhlelo ezicacile, kuphela ukuze uhlangane nomuntu okhonondayo, ubone izindaba ezimbi kuthi, noma uzwe izikhalo nemishwana efana nokuthi akekho okusebenzayo emsebenzini, ukuze amandla akho ehle. Ngokushesha, ukugxila kuphenduka ukungaqiniseki, umdlandla uphenduka ukukhathala, ukucaca kuphenduka ukucasuka. Akusona isiphonzo. Kwakungukungcola kokudlidliza. Indawo okuyo yakhipha imvamisa yakho. Futhi ingxenye ethakazelisa kakhulu, futhi ethusayo, ukuthi isikhathi esiningi, lokhu kwenzeka ngaphandle komsindo, ngaphandle kwesixwayiso, ngaphandle kokukhala okungokomzwelo. Umane wehlise isilinganiso, njengomuntu obuyehlisa ngokungazi ivolumu yomphefumulo wakhe. Ngangena kulokhu ekuqaleni kohambo lwami. Lapho ngifisa okungaphezulu empilweni, ngizungezwe yilabo abaneliseke okuncane kakhulu, ngangizwa sengathi insuku zonke kwakumele ngilwe nomsinga. Ngikhumbula ngingena ezindaweni lapho umoya wawunzima khona, sengathi imicabango emile yayibambelele ezindongeni. Futhi kwakuyilokho impela. Abantu bephikisana, bekhononda ngohulumeni, umholi, isimo sezulu, inhlanhla yabo, futhi lapho ngishiya inhliziyo yami ivuleke kakhulu, ingavikile, ngabe ngishiya ngizizwa ngimncane kunangesikhathi ngifika. Kwaba yikhona lapho ngafunda khona esinye sezifundo ezinzima kakhulu, awushintshi iqiniso lakho ngezingxoxo ezifanayo, ezindaweni ezifanayo, uphila ngamandla afanayo. Ungahle ube nezinhloso ezinhle, imigomo emikhulu, ubone ngeso lengqondo ikusasa ngokukholwa okukhulu, kodwa uma indawo okuyo ingayisekeli imigomo yakho, iyoyigwinya yonke. Futhi nansi iminingwane ebalulekile, akukhona ukushiya abantu noma ukuba nozwelo oluncane.
kumayelana nokukhetha ukuthi ubani ongafinyelela amandla akho. Kunomehluko omkhulu phakathi kokuthanda umuntu nokuvumela lowo muntu ukuba agcine isimo sakho somzwelo. Nganginabantu abathandekayo, abasondelene nami, kodwa umhlaba wabo wawugcwele izikhalo, ukwesaba, nokungathembi. Ekuqaleni ngazama ukuwasindisa, ukuba ukukhanya. Kodwa ngabona ukuthi ukuze uphakamise abanye, okokuqala kumele ugxile ngokuqinile emandleni angantengi. Uma kungenjalo, ngeke uphakamise muntu, nizocwila ndawonye. Ngakho, ngaqala ukunciphisa ukusebenzelana kwami, ngalungisa ithoni yezingxoxo, ngakhetha abangani bami ngokucophelela. Uma kunesidingo, ngaze ngahamba ngedwa. Futhi kwakumangalisa, lapho amandla ami ephakama, abantu abasha bavela, sengathi indawo yonke yayingilindele ukuba ngenze indawo. Cabanga ngalokhu manje, buka abantu abahlanu ochitha isikhathi esiningi nabo. Ungabagxeki, vele ubone ukuthi uzizwa kanjani lapho unabona. Uyashiyeka uzizwa unamandla noma ukhathele. Unemibono emisha noma ukhathele. Uzethemba kakhulu noma ukhathazwa ngokungabaza kwabanye. Ngoba, singaqapheli, siyaphinda imisho, samukele ukwesaba, simunye izinkolelo, futhi sigqamisa ngisho nokuma kwalabo abasizungezile. Umzimba awuqambi amanga. Endaweni ehambisana nokukhula kwakho, uphefumula kangcono, amahlombe akho ayakhululeka, uzizwa ulula esiswini sakho, nemibono iyavela. Endaweni engahambelani, uzizwa uqine entanyeni, ukuphefumula kwakho kuba phezulu, amashiya akho ahwaqa. Umzimba wakho ukuphela komuntu okuqwashisayo lapho okuthile kungahambisani nekusasa lakho. Futhi uma uthi, akukho ukukhetha, umsebenzi wami, ikhaya lami, ubudlelwane bami buvele bunjalo, ngithi, uhlala ukhetha lokho okwamukelayo. Qala ngokuhlela indawo yakho, indawo ehlanzekile, ekhanyiswe kahle, futhi ehlelekile iphakamisa amandla akho. Khetha umculo ophakamisayo, nciphisa izingxoxo ezilimazayo, vikela ekuseni kwakho ezindabeni ezingezinhle. Cabanga ngomnyango ongaphakathi bese unquma ukuthi ubani ongenayo. Iqhinga elinamandla ukudala amasiko amancane, ngaphambi kokubona umuntu onzima, phefumula, ubone ukukhanya kuzungeza umzimba wakho, bese uthi, ngigcina amandla ami. Kubonakala kulula, cishe okobuntwana, kodwa kusebenza ngoba kuqeqesha ingqondo yakho ukuba ingahlanganiswa namandla angaphandle. Kukhona futhi okuphambene, wena uba ngumkhiphi wamandla. Ngolunye usuku, ngangena ekamelweni elinomoya onzima, ubuso obushubile, amehlo adangele, umuzwa wokuthi konke kuzohamba kabi. Esikhundleni sokuzilungisa, ngaphefumula, ngamoyizela, ngabingelela wonke umuntu ngentshisekelo, futhi ngathi, namuhla usuku oluhle ukuba sixazulule okuthile okubalulekile ndawonye. Umoya washintsha. Akukhona ngenxa yalokho engakusho, kodwa ngenxa yalokho engakushintsha-shintsha. Akukhona ukulawula abantu, kumayelana nokulungisa indawo nguwe ngaphambi kokuba ikulungise. Abantu bazwa amandla ngaphambi kwamagama. Ngakho zibuze. Ingabe indawo engizungezile iqhubekisela phambili ikusasa lami noma ingibophela esikhathini esidlule? Qala ngezinketho ezincane, indawo osebenza kuyo, lokho okusebenzisayo, amazwi owalalele kakhulu. Ngokulungiswa ngakunye, uthumela isignali endaweni yonke, sengilungele inguqulo yami enkulu. Futhi ngokwenza lokho, impilo iyaphendula. Ihlala iphendula. Ngoba ukushintsha-shintsha kwamandla akuyona nje iminingwane encane, inkundla lapho iqiniso lakho libunjwa khona. Futhi lapho unquma ukuqondanisa indawo yakho yangaphakathi nangaphandle nalokho oyikho, amathuba avela sengathi ayelokhu ekhona, ekulindele ukuthi ushintsha-shintshe ngokwanele ukuze uwabone. Kukhona isikhashana, cishe esingabonakali, lapho abantu abaningi bekhetha ukuyeka. Akukhona ngenxa yokushoda kwezinsiza, noma ngenxa yezithiyo zangempela. Bayayeka lapho ingqondo ihlebeza, kuthatha isikhathi eside kakhulu mhlawumbe akukhona okwakho ucabanga ukuthi ungubani. Futhi kulapho-ke, kulowo mlilingi oqondile phakathi kokuqhubeka nokuyeka, lapho indawo yonke ibuka khona ukuma kwakho bese inquma ukuthi uyafanele yini lokho okucelile. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ukushintsha impilo kufana nokuphenya iswishi, kodwa ushintsho lwangempela lufana nokubasa umlilo ebusuku obandayo,
luqala ngenhlansi, uphephulula kancane, uvikele ilangathe elincane emoyeni, futhi kancane kancane, ukufudumala kuyakhula. Uma uyeka ngaphambi kokuba amalahle avuthe, awusoze wabona ukukhanya okungakhiqizwa. Ngibone abantu abaningi abanekhono beyeka ngaphambi kwesikhathi ngokudida ukubambezeleka nokwehluleka. Batshala, banisela, kodwa bengaboni izithelo ngesikhathi esilindelekile, balishiya ingadi. Futhi okuthile okuphawulekayo engakufunda ukuthi umphumela awuhlali uza lapho uwufuna khona, kodwa kunalokho lapho usukhule ngokwanele ukuze uwugcine. Impilo ayinikezi amathuba amakhulu esakhiweni somzwelo esibuthakathaka. Kuqala ikuqinisa. Futhi ngokuvamile, lokhu kuqina kuza ekuthuleni, ngezivivinyo, ngezinsuku lapho wenza konke ngendlela efanele futhi kungekho okwenzakayo. Ngalezo zinsuku awujeziswa, ulungiselelwa. Kwaba khona isikhathi empilweni yami lapho, ngisho nangemva kokuthuthuka kwezimali nokomuntu siqu, ngazizwa ngingenalutho olunzulu. Akukho okwabe kuhamba njengakuqala, imihlangano yethembisayo yaphenduka ukukhanselwa, amaphrojekthi achazwe kahle anyamalala. Ukungazethembi okudala kwazama ukungena futhi, ingabe kwakuyinhlanhla nje. Kuthiwani uma sekuphelile? Kwaba yikhona lapho nganquma khona ukungalwi nokuthula, ngalalela. Ngahlala nami ngahlela kabusha amandla ami, ngacwenga umbono wami, ngajulisa isiyalo sami. Sengathi kwakuvuleke umgoqo, amathuba amakhulu kakhulu kunawangaphambilini aqala ukuvela. Kwakungekho nhlanhla. Kwakukhona ukukhuthazela. Ngabamba ngokuqinile, ngisho nalapho indlela elula ngabe kwaba ukuthola isizathu sokuyeka. Ukuqhubeka akukhona ukuphikelela okungenasizathu. Ukuqhubeka kungenxa yokuhlala uqhubeka ngokuqonda okugcwele, ngokuqonda nangenkolelo esebenzayo. Futhi inkolelo esebenzayo isho ukwenza ngisho nalapho ingqondo evamile isikisela ukuhlehla. Uyafuna isibonelo esicacisayo. Kungaze kube kangaki waqala umkhuba, kungaba ukuzindla, ukufunda, ukuzivocavoca umzimba, ukuphatha imali, futhi okokuqala lapho kungakhululeki khona, vele wakweqa namuhla. Futhi lapho ukuqaphela, amaviki ambalwa ayesevele edlule, futhi ubuyela ekuziphatheni kwakho okujwayelekile. Akukhona ukushoda kwethalente, ukushoda kokungaguquki. Ukuphila kugoba kulabo abakhuthazelayo. Futhi yebo, kuzoba nokungakhululeki. Ukukhula kuhlale kudabula kancane esakhiweni esidala. Ngiphakamisa ukuthi unake umzimba wakho lapho kuvela umuzwa wokuyeka. Ingabe amahlombe akho ayashibilika? Ingabe ukuphefumula kwakho kuba phezulu? Ingabe kukhona ukuqina esifubeni sakho? Lokhu akuyona inkomba yokuyeka. Kuwuphawu lokuhlela kabusha. Yisistimu yakho yezinzwa eguquguquka ukuze ihambisane nefrequency entsha yamandla. Phefumula ngokujulile, nweba izinyawo zakho phansi ngokuqinile, bese uthi kuwe, ngiyaqhubeka. Yilokho nje. Isinqumo esilula esiphindaphindwe izinkulungwane zezikhathi sakha ikusasa elibonakala njengezimangaliso kubabukeli bangaphandle. Kodwa-ke, siyaqonda ukuthi akusona isimangaliso, ukuhambelana kuhlanganiswa nokukhuthazela kuhlanganiswa nokuthula. Kukhona intuthuko eyisisekelo kukho konke ukunqoba, inhloso, ukwenziwa, ukucwengisiswa, ukuthula, ukugcwaliseka. Iningi liyayeka ngesikhathi sokuthula ngoba aliboni ukubaluleka kwakho. Nokho, labo abahamba kulesi sikhathi ngesithunzi, abakhetha ukusakaza ukuzethemba esikhundleni sokwesaba, baguquka babe yinto engenakuhlulwa. Futhi ukungenakuhlulwa kuyigama lamandla amakhulu, kusho ukuthi akukho okungavimbela ukufika kwalokho osekungokwakho ngamandla, inqobo nje uma uhlala endaweni lapho lelo qiniso liqhubeka khona. Ngakho, ngaso sonke isikhathi sokungaqiniseki, khumbula, indawo yonke ayisho cha. Iyabuza, ungakwazi yini ukukhuthazelela ukuba umuntu owamemezela ukuthi ufisa ukuba nguye? Qhubeka. Qhubeka ngezinsuku zenjabulo nangezinsuku zokukhathala. Thatha isinyathelo lapho konke kucacile futhi, ikakhulukazi, lapho kungekho okubonakala kunengqondo. Ngoba, ngesikhathi esithile, lokho okwakubonakala kukude kuba yingxenye yempilo yansuku zonke. Lokho okwakuyisifiso kuphenduka umkhuba.
Futhi lokho okwake kwadinga umzamo kuqala ukuhamba ngokuzenzakalelayo. Kuhlala kunjalo ngaso sonke isikhathi. Futhi lapho leso sikhathi sifika, ngeke size njengento emangazayo, kodwa njengesiqinisekiso. Ngoba ingxenye ethile yobuntu bakho yayisivele yazi, kusukela ekunyakazeni kokuqala, ukuthi ukuyeka kwakungeyona neze inketho. Futhi njengoba uqhubeka nokwamukela konke lokhu kuhlakanipha, khumbula, ukuphila kuhlala kusabela kumandla akho, ngisho nangesikhathi lapho kubonakala kuthule khona. Qhubeka utshala inhloso, ukunaka, nomzamo, bese ubona ukuthi amathuba aqala kanjani ukukuhambela, cishe ngaphandle komsindo, ekuqaleni njengokuhlebezela, bese kuba iqiniso elibambekayo. Futhi ngaphambi kokuba siqhubekele esigabeni esilandelayo salolu hambo, yenza okuthile okunamandla, yabelana ngalokhu okubukelwayo nomuntu ocabanga ukuthi angazuza kulezi zincazelo. Ngezinye izikhathi, umlayezo owodwa ushaya ngesikhathi esiqondile futhi ushintshe ngokuphelele umbono womuntu. Yiba yindlela yokuba lokho kube ngokoqobo. Ngijabule ngokuba nawe namuhla, ngokunikeza isikhathi sakho ekwakheni inguqulo yakho ephakeme kakhulu. Ngikumelele emkhiqizweni olandelayo wokubukelwayo nokuzwakala, sinokuningi okwengeziwe okumele sikuvule ndawonye.